Ezingenayo zithi-ke sekutholakale noma-ke sekutholakala isidumbu somuntu ongaziwe ehlathini. Qeda kutholakala isidumbu somuntu ongaziwe wesilisa ongaziwe ehlathini lasezwelisha. Ufaniswe noma-ke ufaswe ngentambo emqaleni enemhuzuko ongathi behudulwa phansi. Uma kunesihlobo esihlahlekile ungathinta amaphoyisa asezwelisha KZN. Abantu-ke baphawule kanje ngalolu daba ezikhundleni zokuxhumana. Nakumuthi ayibandla uyazi-ke okungenzeki kwamanye amazwe la eSouth Africa-ke kuyenzeka. Nangumuthi lo mtholile ehlathini yena-ke ubeyaphi ehlathini azabone-ke umuntu. Nangumuthi yakukhombisa ukuthi-ke indlela evuthiwe noma akukhombisi ukuthi indlela evuthiwe ehanjwayo le. Nangumuthi hayi guys kazi kwenzakalani eSouth Africa. Mfisa ukuthi ngizovula khona umbono wokuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Sihlangana lapha kwi-comment section. Ungakhohlwa ukucinzela usubscribe uzothola zonke phela izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel.